Welcome to Moving with Christ Ministries, preaching the gospel of our Lord Jesus Christ to all nations. Come and worship with us every Sunday at MWC Hall next to Taxi Rank from 9 a.m. to 12:30 p.m. Follow us on our social media platforms at Moving with Christ Ministries SA on Facebook, YouTube, and TikTok. Ilanga lethu odwaliyeza ilanga lethu noma singahlushwa noma sithelelwa kodwaliyeza ilanga lethu ayibalwa Jesus, hallelujah. Ngingelela abangcwele egameni likaJesu waseNazaretha. Nkosi Jehova ukhona kule ndawo. Bingelele kakhulu ngokukhulu ukuzehlisa under the anointing of my father Pastor Moyo nomama wakhe. Ngokukhethekile nje ngiyazehlisa, ngiyalihlonipha kakhulu ugcobo lwabo. Ngiyababingelela. Bingelela uPastor qeda ungena, Pastor Blessing. Siyabonga khona bakho baba kule ndawo. Siyakuhlonipha kakhulu. Bingelela ubaba Gumbo nomama wakwakhe, ngimbonile ubaba Khabo. Ngiyambingelela nobaba wakhe noma engekho ngiyambingelela egameni likaJesu waseNazaretha. Ngiyabingelela ke bangcwele kuni nonke engicela sheleni worship team izandla bangcwele. Basiculela kamnandi. Basiculela kamnandi Nkosi. Basiculela kamnandi bese ngikhulumile ke nomfundisi ukuthi sengizabuyela. So angazi nokuthi ngiyamukeleka yini kodwa ke ngiyafaka nje CV kanjalo ukuthi sengicabanga ukubuyela emuva. Hallelujah. Hallelujah. Ayeke ngithathe isikhathi ke bangcwele. Ngimude nje ngoba ngigqoka izicathulo ezichophile kodwa nje umthetho wami ngimfishane. Sizovula incwadi zika Exodus. Ungokuphila manxeba akho aliyeza ku uligxalabe libanzi ngqongqoshe yezulu ungokuphila ungokuphila manxeba akho aliyeza ku uligxalabe libanzi ungungqongqoshe wezulu ungokuphila. Exodus 3 verse 7. Wayesithi uJehova, ngibonile nokuba ukuhlupheka kwabantu bami abaseGibhithe, ngizwile ukukhala kwabo. Hallelujah. Ngenxa yabacindezeli babo, ngokuba ngiyazazi izinsizi zabo. Hallelujah. Jehova la ukhuluma noMoses. Uthi ngizwile kahle kahle sizoqhubeka nendaba ya Friday. Obeke khona Friday uzohamba nami kahle. Thu Jehova ngizwile ukukhala kwabantu bami. Akathi Jehova ngizwe imkhuleko. Kodwa uthi ngizwe ukukhala. Into esho ukuthi kunomahluko ekukhulekeni nasekukhaleni. Kuba ne difference mangabe sikhuleka nanoma sesiya kumoya ongcwele sesikhala.
sithi Nkosi sikhulekile, uNkulunkulu sifastile, Jehova si-attendile wonke ama-service, sizamile Nkosi ngisho ukuthembeka kuwe, kodwa sibonanga shintsho. Manje sesiyakhala. uNkulunkulu ukukhala kwabantu bakhe kufike kumnyakazise esihlalweni sakhe sobukhosi. Ukukhala nokukhuleka kuyahluka. Lethi iBhayibheli umoya oyingcwele uyasibubulela imihla namalanga. Umoya oyingcwele uyasikhalela. Ukhala makwenze njalo umoya oyingcwele on our behalf. Ukhala umoya oyingcwele mangabe sesikwenze sonke. Noma sokufika isikhathi lapho ungasakhulekeli khona, singasakwazi ukuthandaza, afike umoya oyingcwele asibubulele, asikhalele. Ngoba umoya oyingcwele noNkulunkulu nendodana kuba umuntu oyedwa. So umoya oyingcwele uya-understand ukuthi ukukhala kunomahluko kunokuthandaza. Hallelujah. Ufuna ukuthi manje ushintshe indlela othandaza ngayo. Wehlisa ipride. Uwe ezinyaweni zikaJesu njengoMaria. Ukhale kuye. Ukhala abantu bonke ebusuku belele wena ungalali. Ukhale kuye. Ukhale kuNkulunkulu. Hallelujah. Kunevesi ekubahlulele 16 verse 28. Noma ngeke ngiyivule. Sonke siyasazi isitori sika Samson. Sonke siyayazi indaba kaSamson. Lapho wasekenqotshiwe khona izitha. Lapho uSathane wasekethuqedile ngoSamson. Kodwa kunento ayishintsha uSamson wayekukuthandaza bese wakhala. Lithi iBhayibheli uSamson wakhala kuJehova, and lokho kukhala kwakhe kwenza ukuthi kube nento enyakazisa uNkulunkulu esihlalweni sakhe. Sidinga ama-Christians awazokhala, akhalela ibandla. Sidinga omama kukhulunywe ngembokotho ezizobubula phambi kwaJehova, zibulelela ibandla. Sidinga omama bazobubula bathi siyabona abantwana bethu baqediwe inyawupe. Sidinga omama bazobubula bathi angaze ngasikhulisa isigebengu kodwa ngibona kugcwele igebengu endlini yami. Sidinga omama bazokhala, omama bazoyeka ukumema emacingweni bakhuluma indaba, kodwa omama bazokhala kuJehova. Bapho mama abazokhuphuka intaba bayokhala kuJehova. Hallelujah. Angilalanga kahle izolo ngoba uJehova bekengibonisa isimanga. Jehova bekengibonisa izinto ezinhle kule vision ebeke uNkulunkulu akangambulele yona izolo ebusuku. Ngibona ibandla lama movies with Christ bangcwele. Mina benginani ebusuku izolo, angazi ukuthi ninambeni kuphi, kodwa mina benginani. Ngibona omunye nomunye ebambe iphepha kanje, ebambe iphepha elimhlophe kanje, bese wabamba inkembe engamalanga. Omunye nomunye beke bamba iphepha, angazi ukuthi yelani. Mhlawumbe yile ukuthi uapproviwe, mhlawumbe yile ukuthi uyaqashwa, mhlawumbe yile ukuthi stand uyasithola, angazi. Kodwa into engiyibonile, ngibona umzalwane nomzalwane ebamba iphepha kanje, bese wabamba inkemba. Hayi inkemba kuphela, kodwa inkemba evutha amalanga. Abuza uNkulunkulu kusho ukuthini lokho? Umoya oyingcwele abazalwane bathi enough is enough. Enough is enough. Sikhalile kuNkulunkulu. uNkulunkulu ngizwile bese ngabona. Angazi ke wena noma ukhapha abayayo na, kodwa uNkulunkulu uthe ngizokutshela namhlanje ukuthi uzwile bese wabona. Ngithe mangivuka ngibheka isikhathi bekungo 1:30,
ngavuka ngadonsa igown ngathi uNkulunkulu uyabona yini uNkulunkulu uthini kimi ngaqala ngathandaza ngayenza up and down endlini yami uNkulunkulu wathi vele kumele kube khona ozobanxusela ngoba konke songokwabo sebekutholile kodwa kumele kube khona abazoma egephini bathi Sathane siyazi washo kuNkulunkulu kuDavide wathi Davide ngizwile umkhuleko wakho kwasekuqaleni kodwa kunento yenzeke emkhathini lapho bebambe khona izinto zakho. Not this time around. Not this time around. Akuna Sathane ozobamba into zakho emkhathini. Not this time around. I dedicated my life. Angeke ngilale ebusuku bese abazalwane bamakufa sibehlushwa. Not this time around. Not this time around. Kumnandi ukulala abangcwele. Kodwa kubuhlungu ukufika la. Abazalwane bekhala ngemnikelo bengakhona ukukhipha iminikelo. Hayi ngoba bengafuni. Kodwa ngoba bengenalutho. Kubuhlungu ukufika la. Every day abazalwane mabeza kwipulpiti bafike bakhala inyembezi. Siswe isikhathi lesi samanxusa kaJehova sama intercessors awazovuka ebusuku athi amadimoni mawethu ayahlutha izinto zikaJehova kube khona umuntu ozoma in the gap athi qala kimi baqala. Jesus. Verse 8. Ngehle ukuba ngibophule esandleni sabaseGibhithe ngibakhuphe kulelozwe ngibayise ezweni elihle elibanze izwe elichichima ubusi nezinyosi indawo yamakhanani neyamayeti. Haleluya. Likhona izwe lobusi ngicela phethe isilungu angifundele. Haleluya. Into a good and spacious land, a land flowing with milk and honey, the home of the Canaanites, the Hittites, the Amorites, the Perizzites, the Hevizites, and the Jebusites. Thank you, Jesus. Siyabonga kakhulu mfundisi. uNkulunkulu make khuluma noMose. uMose ube nama excuses amaningi ukuthi ake akwazi ukuseva into uJehova khuluma ngayo. Kodwa ikhona iwane evimbe uJehova. Ngoba uJehova wesikhathi. Nakulesi sikhathi ngithe mina emkhathini lapho kubanjwa into zakho. Kulesi sikhathi izinto zakho zibiyelwe ngomlilo. Mina ngibonile mina izinto zakho nanje sabambeke. Ngivuke ngizizwa ngithi bangcwele. Ngavuka ngizizwa nginako konke. uJehova ya expose isitha mfundisi. Ngithe ngisuka lapho ekuboneni khona abazalwane besenza ngibona lo mbono bese uJehova wangithatha wangibeka endaweni lapho bokungena lutho kodwa kunimvula. Iyani imvula. Ngiyabheka. Ngithe ngisabheka kwavela omunye umama. Thema kafika lo mama wafika waguqa phezulu kwami. Ngamgonda ikhanda. Ngayisusa inwele zakhe. Ngifuna bazohamba nami ngomoya. Hiyabashakatha. Ngifuna abantu abathi besifastile. Abathi isitha sihluthiwe amandla. Inwele zesitha zisukile. Angazi nokuthi uyazi ukuthi inwele zisho ukuthini. Uma ngabe sigunda inwele kusho ukuthi amandla mighty Jesus. Kusho ukuthi amandla esitha phelile. Bangabe awu understand. uSamsoni mangabe bemthathela amandla bamsusa inwele. Bangabe uphupha inwele zakho zikhula kusho ukuthi amandla buyisiwe. Kodwa mawuphupha inwele zakho zisuswa kusho ukuthi kumele uthandaze ngoba isitha siwahluthile amandla wakho. Kodwa mina ngiphuphe kuyimi o in control.
kuyimo phethe isikere esikhulu ngisusa inwele zesitha kuba buhlungu kakhulu ngoba umama wakhona ngumuntu engimaziyo kodwa bonganandaba bokumele ukuthi ngwasusa amandla esitha bokumele ukuthi ngwasusa amandla esitha hallelujah lalelani ma movers this is our time Yesu isikhathi sethu lesi akuna sathana zomendleleni yakho uNkulunkulu ongcwele ngikhuleke kakhulu no sister Harriet ebusuku angazi ukuthi uJehova bekafuna ukwenzani sister Harriet kodwa ngikhuleke kakhulu nawe ngoba ubusuku noma sengithi ngiyalala kodwa uJehova indaba yakho lokho ayibekile kimi angazi nokuthi ngiyaprofetha nokuthi ngiyashumayela kodwa lithi izwi leBhayibheli namhlanje usathana esiqedile ngaye emkhuleko yethu izwi loNkulunkulu le 5 days ye fasting bongasi fast day 5 days yokufasta nje bongasi 5 days yokubhoreka bongasi 5 days yokuhlekisana namadimoni lalela sathana semnyango manje wakho siwathathile manje sebenzi wethu sesiwenzile bese wafika uJehova wenzo wakhe sokuthi sokuphelele sokufeziwe hallelujah ngishilo ngathi ngikho mude ngidlulisa nje message kuphela kodwa ngicela uJehova enze isimanga empilweni zomunye nomunye okuleli indawo amvula amehlo kamoya angithandi ukuzibona ngedwa lezi zinto engizibonayo ngifuna ukuthi nani nizibone hallelujah futhi angithandi ukuzibona mangilele ngifuna ukubona noma sengivukile hallelujah Jesus uNkulunkulu abusise kufunda kwezwi lakhe hallelujah sizobuya nje sizotestify sizobuya nje nobufakazi obugcwele hallelujah ngoba konke besikukhulekela sesikutholile sesikhalile angazi nokuthi ukhona kwambona ubaba wethu ekhala yini kuze wakhala kwaze wayokhala yena kwazwela ke kuNkulunkulu ngoba uthi do not touch my anointed ones kuke wenza imistake ke usathana masengathi into ogcotshiweyo kaNkulunkulu hallelujah bese uNkulunkulu waphendule kwelesithathu izulu wathumela ingelosi zakhe elithi iBhayibheli baningi abangakithi ingelosi ziningi zingakithi akunendaba ukuthi mangakanana amadimoni awakhishiwe kodwa mina sengiqedile ngawo lamaviki adlulile ke ngaba ngavukile imilami ngathi liyaqhotshosha ngathi bangifaka isipeledi la elimini emva kwalapho nje bengiloko ngiza nje esontweni umfundisi makethi are you ready to preach ngithi no noma ngiyakhuleka ngiza ukuthi no kodwa izolo ebusuku ngithathele isipeledi lesi ngawuvala ngaso umnikazi loyiqalile ngathi yabona manje lo Sihle wayengalali akhulekela abantu belele uyeke manje lozombona lesipeleti lesi akusizwe kuwe ukuthi sinjani zokutshela ukuthi usathana namhlanje akana voice over your life akana voice over this church akana voice kuma families wethu ngoba isipeleti beke bophe mina ngaso sibuyele kuye Jesus sishayela ubaba wethu izandla zangaphambili thank you Jesus Tibayete Tibayete Tupageme
hands for Jesus. Oh, yes, Jesus. Just clap hands for Jesus. Oh, yes, Jesus. Thank you, Jesus. There is something Thank about the you, clapping of hands that Jesus. people don't understand. Hold on. There is something about the clapping of hands that the church does not understand. Clapping hands is a sign of worship. Clapping hands is a sign of praise. That is why even the sangomas, they clap hands. So when we clap our hands, it is worship unto God. I said clap hands unto the Lord. Clap hands unto the Lord. Clap your hands unto the Lord. Clap your hands, clap your hands. Just raise up, stand up. Just clap your hands, clap offering. Just clap your hands unto the Lord.